Ingabe usayizi wesitho sangasese sinayo yini imiphumelo ekutheni wenza kahle kangakanani enkonzweni yasekamereni? uDr Thabile we-The Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini kanye naseMidrand. Silindele impendulo. Impendulo eqondile uyebo, kodwa hayi lo yebo olindele. Siyazi ukuthi abantu besilisa abaphiwe mase kuzosithweni sangasese bajwayele ukuthi bebe ne-confidence mase kufike enkonzweni yasekamereni. Lokho kungabafaka endaweni yokuthi bebe kwi-advantage ukuthi ngoba ba-confident already bengenza kahle enkonzweni yasekamereni. Kanti futhi ngokufanayo kuyenzeka abantu besilisa laba baphiwe mase kuzosithweni sangasese ukuthi beyithathele phansi ngoba bazi ukuthi vele bakwi-advantage ukuthi banesitho sangasese sithe xaxa, begcine bengasanaki, ekunganakeni kwabo kwenza ukuthi bengabe besaphefoma kahle. Kanti-ke lokho kungasiza laba abangaphiwanga kakhulu ngoba uma ungaphiwanga esithweni sangasese vele uyazi ukuthi kufanele usebenze kanzima ukuze u-improve i-performance yakho ngoba uyazazi ukuthi vele uqale kwi-disadvantage ukujajwa ngosayizi. Lokho kungenza ukuthi ufocuse kakhulu endleleni owenza ngayo, okungakwenza ukuthi ngisho ungabe kuthiwa awuphiwanga esithweni sangasese uperforme kahle. Ngamanye amazwi ukuthi wena usibheka kanjani isimo sibhekene naso senza ukuthi wenze kahle noma ungenzi kahle mase kuze enkonzweni yangasese.